ubanje ubenje masitha uzobanje ubenje masitha uzobanje Amen. Yeah. So we need the food to SG. So we get that food. Amen. In the world, more on a part to it. Yeah. Tabon people who are quite aggressive. Now allow me God to it. Scomo nazima fruto kulithuba sinambisoni yokuthi sibe phambi kulesi sikhathi kulesi sicelo sakho nokuthi sihleleke ngale ndlela esibona ngayo ya ngiyafisa ukuzalana sikhulu yazi kade ngihleli inkosi eyisukweni ngibuza ngithi abafundisi laba banamabandla abo bafunani so inkosi yaphendula nasithi inkosi ayibala seBhayibheli yathi inkosi ayinayo iBhayibheli abayizele kuyo abazele Bible bafundile balazi bafuna mina yasebenza inkosi ngizothini kwakhona nje manje lasivuma Amen. Besixoxa ke manje wethu nabafundi siyasema nibonje nabafundi angazi iqala kanjani ngathi ngoba iqala ngapotho nami ke bengathanda sithi siyahlangana sithi noma intathazo ya bese
sithumela ngoba sonjani inkonzo bafethu yasikhuluma sonke lawo sibengani masiyakhuluma manje kade sibuka nabazalwane ukuthi ukushumayela ulula nokuzibula kuyinto nokuthandaza into noma-ke abanye behluleka ekuzileni abanye bahluleka ukuthandaza impahla kuyenzeka bazalwane ngeke umuntu onganisile awa noma kuthiwa kuyisihluleka ezinjani 1 hour uyasileka right uma-ke sibuka lento yenkathazo uthi noma inkathazile yazi inkathazo thina sihlulekile ngisho kulena njalo ngifundisa ngoba amakholweni awayekho inkosi isihlulile uzamile uJesu ukuthi asenze sibone ukuthi inkonzo iyaphaseka kodwa iyasehlula iBhayibheli singalifunda bafowethu ngiyamtshela sifunde sishumayele size sibuka ngamadolo khona insizwa lendlu nende ngithambo ethi masiyibuka phansi ibiza ngoba sibizwa ngostadion yini lensizwa stadion bayehla amadolo iyalapha ezansi iBhayibheli masingalifunda kanjani wethu size sineke ekhanda kodwa kufika la khona sihlulela khona thina sihlulwa step number 1 nganazo 5 singayibala kodwa noma sasifuna sifunde but namhlanje ngifuna sixoxe lena usibuke nje besibuka ngathi indaba zikaJesu ethi kubafundi bakhe hlalani la ngisabo konjani inkathazo ngathi beyakafiki uthe kubo abathandazi 1 hour i-hour uthi uJesu bayefika bafika bahlulwa ukuthandaza eseshilo ukuthi bafika kunenkathazo ezayo lenkathazo ezayo ayidingi bavesi idinga umthandazo waqhubeka wathi wathi uyabuya banele bahlulwa nje ubuthongo how much more inkathazo ubona umfundela vese ngathi kufundele phela phela ngeBhayibheli uJesu lelo Mose ngifuna nizwe kahle indaba kaJesu uyabona Thabiso ngoba ukhona nawe lenkonzo akuyona imvuselelo esikhuluma ngayo sikhuluma ngelida ekufanele ilide ibandla ukuthi ilida elide ibandla aliqali ibandla kuqala yona ilida ngeke usifundise isifundiso ngeke bafowethu mhlawumbe iBhayibheli ku-right silijoba ngoba siyalijoba vele kuyasiphoqa silijoba silisuline vele sekuyasiphoqa umfundisi usituba silijobe ngoba asinayo indlela ngoba uMatthew chapter 1 verse 1
usikule sisathi siyangena khona sekuyasiphokasa chapter 2 ngoba sizothini kanza kwethu sithi bazalwane sizothini ku chapter 1 usikulile thema sithi zenkathazweni ethi uJesu akuthandazwe ivesi labashaya tobalele ayo lesikole practice toka practical angithi bese kuba yini yakho itiyo no theorize se practical Usanifundi? Yeah, fundi. Nilodwa lesifunda niyabona ukuthi ukufunda iBhayibheli bafowethu kulula kanjani? Niyabona? Akukulula ukufunda iBhayibheli. Yabo mathole value iBhayibheli bafowethu kwe lento kade uyifunda ke uyihambe. Hayi singaxabana ekuseni. Ungaphoqeleka nje ukuthi kwamanje lele ngiliphethe ufuna ngiliyeke ngoba ngeke ihambe lento ebhalwe la. Phela khuluma nami mina bafundi bami. Ngithi le akulula nihambe. Njengoba nje likhuluma nje lapha nikhuluma emakhaya. Yabazalwane. Qiniselane enkosini. Usho umuntu akaqiniseli lutho. Akazaqinisele lutho. Utshela abazalwane ukuthi abaqinisele. Baqine kanjani abazalwane enkosini ungaqinile? Ngoba lento ibiza ukuthi ifunde uyifake kuwe ikudala injiki oliphuza abantu lijwayele ukuthi badaba abantu kodwa ungadaba uyaphoqa ukuthi utshwala kuqale kuwena udakwe uthi uhamba uphethe ngesandla oh haleluya yeah bantu bawuthoshala akumethesha umuntu ashaye kanti wena vele ushuda washayisha kanjani abantu badakwa ifunde mngadi ifunde afunde nje bafunda afunde ngoba asijahle ndaba sizela Matthew 26 verse 36 yeah uthi khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane izwani nje bafowethu izwani abahambi ngokuhamba kwabo lesi iBhayibheli uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane wafika nabo kahle leyo ndawo akulula ukufika kuyo kodwa uJesu waphoqa ukuthi akahambe nabo azafike eGetsemane mase fikile ngoba asazi uJesu ukuthi iziphi indawo adlule kuzo ehamba nabo edlula kuzo indawo ebezobalimaza bafike eGetsemane bafe bengakafiki washo ukuthi uJesu ufuna ukubona ukuthi lento ekade hamba nabo ebafundisa yona bayifundile na wafika nabo eGetsemane wathi kubafundi lithi iBhayibheli ke wathi kubafundi bakhe hlalani lapha bafethu ezanje ngoba sesambili ndawo ebezibucayi ake nihlaleke la nina ke ngisaya ukukhuleka ngisayothandaza wathatha uPetru namadodana amabili namadodana amabili kaZebediya yebo waqala ukuba nomunyu yabona waqala ukuba nomunyu nosizi usizi usho inkathaso bayibona wangabatshela laba wangabavezela inkathaso kodwa ubatshela ukuthi kunenkathaso umuntu azobhekana nayo shalani labafethu khona wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni umphefumulo wami ulusizi mfana wami ngicela ngijale khona uzolalela ikeyboard khona uzolalela intshumayelo nawe kwamanje soba kulo sishumayela njalo la ikeyboard awufuni ukuzwa izwi kaNkulunkulu fanele ke izwi kaNkulunkulu lishaka yeah
khona wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu ulusizi kakhulu uze kube sekufeni hlalani lapha manje lento kangiyabulalisa futhi awubheke nje bafethu buka nje uxokele imahhala ukhaliswa ukuthi uma ngumlata kade khuluma ngawe uhayiza uye kumambishop uzahayiziswa nje ukuthi uma ngumlata ukhulume ngawe how much more le esifuna imani bafethu sikhulume iqiniso mfowethu ivangeli basikhuluma ngevangeli lika Jesu lisihlulile kweli vangeli thina sihlulile ivangeli lingakangeni egazini kusakhuluma kuthiwa uthandana nosibani usibangobuza ufuna ukuziphruva right wena yabona bazalwane umuntu ushaya umuntu cha umuntu wezashaya akufune ukamba amanga mzalwane ukamba amanga ushumayela uthi umuntu uzoshaya umuntu hey bazalwane lithi iBhayibheli othinte mina uthinte intshaka lesemuntu no asikayi la sisakhuluma ngenkathazo uma kwakunjalo akekho umuntu wayengathinta uJesu No, asingakhothi into wrong. Asikhothi into wrong. Asingakhothi iBhayibheli wrong. Othinte thina uthente inhlamvu yesona lenkosi. No. Usuyisona lenkosi lini ngoba uyapracticeiswa. Wena uyalida abantu. So njengoba ulida abantu nje kufanele ufundiswe ukulida. Ukuthi ukulida kuyabekezelisa. Ukulida abantu kwenza ukuthi ubekezela ukuthi abantu uhamba nabo bakuhlubuka ukuthi sanimbuzi namhlanje uJesu bamhlubuka bonke noPetro mhlubuka wasala yedwa uJesu wathi efika esiphambanweni nakani ngicabanga funa amaBhayibheli uJesu afe esiphambanweni uJesu esebethe bayeke lababhema bawu2 angibazi bavela ngoba angibazi lababhema bavela angibazi ngempela ngifuna iqiniso bafethu mhlambe nabo babethelwa ngoba ungasabona kaningi ophethu wasethathwa nomngane kanti akafakwe la sasebethelwa na ebafethu uJesu esiphambanweni wafika yedwa yeah angakakhonzi nini nezifo esiphambanweni soze ngayeka cabanganga futhi ngiyeka inkonzo isezansi saphikwana yabo sabuza ukuthi okusho lo wena kunoJesu hayi angimazi lo muntu uyabo uyazi ucabanga indlela enomuntu ukuthi isiphambano lendlela yazi isiphambano sekho akafiki kusona usabuka ubuhlungu kale ngibaqokela ukufundisa ukuthi uma kuthiwa nje kusasa nje okusala vele kufika umuntu athi ntombazane nje uBishop Phila athi ngibona nami ngejele bangabe umuntu engihamba naye bangathi abanye benu sasivele sihlonile sabo isho ukuthi njengoba babona isho ukuthi bayashesha bayizolento bashe iphindi kubetho noma sejele ayasha utennis ashotha ubandla liphelile basheshe nabanye isho ukuthi ejele ngisele Kama uzakhalisa abazali bami Nkosi uNtangwe ukhalisa abazali bami bakushila ibandla bashila ukhayizela lonke bashila abazali ibandla bashila hey ngwamthemba umuntu ngathi uhamba naye usejikela ushila bafethu sengijikela ongishiya ukula nje masangingedwa sikhaliswa nje ukuthi abantu esihamba nabo basishile bahambe bandleni sesiyakhala nabe ungena kufethu nje sikhaza asikakathintwa kusahamba abazalwane sikhaliswa nje ukuthi bahambile abazalwane asikathintwa thina amalida ilida yathinteke ayikashawa umuntu awukashawa umuntu sakhuluma sahamba nje
nawo beshiya namabhayibheli abo ngoba njengoba ephuma esontweni njengempostoli baphuma namabhayibheli abo namakhosikazi abo abakaphumi nento yakho. Into yakho cabanga mfowethu, into yakho obizwe ngayo as a leader uphethe wena izinto zikaNkulunkulu zikholela kuwe. Akhona oyedwa umuntu oshaya into yakho waphuma nayo. Isekuwe uhayizela nokuthi uhambe umuntu wade uhamba naye kodwa into kuwe isasele kuwe. Ukhohle ukuthi into kuwe isekuwena. Ukhaliswa umuntu ohambile nentanginayo ebezofuna into kuwe uhayizela lento yakhe ongayazi ukuthi kuyini. What's it done? Bishop and so bambe bo abazaleli so what? Usekhona wena. Lumba kusekhona. Phoma ukhezo yi. Ukhona ukuphumela wena. Ukhayiswa nje lo muntu ofile wamkhisi izolo. Wathi umoya ngiluthe asohlala nawe ngenkosi ukubizile umoya ngwe. Sahlangana ya emva kwalokho kwasekwenzakala. Ukhohliwe ukuthi ubizo uNkulunkulu wedwa. uJesu usuke ezulwini yedwa. Weze emhlabeni wangena kuMaria waphinde wasuka emhlabeni yedwa. Wayekhuphuke bonke abantu bamshiyile. Abashiya nje abafundi bakhe. Kana niyazi le nkulumayo. Nabantu ade bahamba nabamhlubuka. Anizwanga mikho neBhayibheli into ukuthi nawe mfowethu ngicabanga ukuthi ningisho. Aniyazi into. Akunazi abafundi baJesu babangani. Abafundi bamaBhayibheli bangichazela kuphela. Uthi abafundi bathi banganga. Ucabanga ukuthi abantu babewathele beshiya uJesu. Abantu abakwazi ukushiya uJesu wena ngeke bakushiye. Wena nje wena ke. Abantu abakwazi ukushiya uJesu. uJesu efundisa njalo uJesu lento ayenza uJesu habe evula imibhalo. Weza khona uJesu wesithethe wanifunda ngayo embalweni. Wayenzela ukuthi ukukhumbula ukuthi lento ivele njani ilotshini. So hamba wena njengalokho into njani ilotshini. Mawubona into ivuka phambi kwakho uyabuza Jesu yini le acceptance. Awungeyazi nje lento. Awungeyazi. Awuyazi lento. Ngeyazi. Funda ngade bezwe abafundisi. Khona wathi kubo umphefumulo wami lusizi kakhulu. Umphefumulo wami lusizi. Uma uJesu enosizi how much more to you? Umphefumulo kaJesu usize ngakubili esiphamalweni. Cabangani bazalwane uJesu akashayele nje esiphamalweni waqala wezusizi. Kodwa uyazi uJesu ukuthi wanibona usizi waze waphuma amazwi imngadi serious kabi nje ukufunda iBhayibheli nje. Uyazi uJesu ngoba wayibona wathi semhlambe naye wayibona washesha nyovana. Ebothe kunzima la kuyakho. Ora simuzwa ekhuluma amazwi aserious ethi baba lesi sithi wasibona ukuthi sisithi akudluleki so. Wabona ukuthi inzima ke ngena kuyona manje inzima kodwa ke ngenxa yombuso ufanele ngingene. Ngizongenela umbuso angingeni ngoba ngithanda kodwa ngenxa labantu abazemva kwami angithandi nami ukungena. Uhle baba lesisitsha asinjani asikodwa kungabi ngeyami intando kodwa intando yakho kanjani ethi ukube bafethu uJesu yamfeyila inkonzo ngabe ngikuphi nini. Ngabe right mhlawumbe ngiyabuza ngibuye ngalento thobani masiye ke kaJesu ngithi ke uma mama umfundisi umlatha noma mama umvangela umlatha uma abazalwane ufeyilile kabesta abazalwane bazopasa kanjani ufeyilile. Mawuzusizwe uyahayiza kodwa uthi abazalwane benze njani bo bangahayiza bazohayiza bazongopera bahayiziswa unina noyise. Umunina noyise hayiza bazohayiza ufunde eBhayibhelini. Usalani la kusho umuntu olidayo umuntu nje olidayo uhamba phambi kwabantu noma isekhaya noma ngeke umuntu ohamba phambi kwabantu ufanele kube afakwe emlilweni aphele. Uphekelwa ibhodo habe amabili amabhodo ngathi emzini womuntu. Ibhodo liba yi1 lokwenzani ibhodo elokuthi kuphekwa leyo nto ezodliwa abantu bonke. Isho ukuthi ileader uma ileader ingaphelekile abantu abezemva kweleader bazodlala. Abazodlala lutho bazophila kanjani. Ileader fanele ibe neunderstanding ukuthi njengoba ngihamba nje angihambi ngoba kumnandi. Unyaka lokuqala bakuthe olesibili izoshayisa intsha. So manje isitshe ezoquzuka kusho ukuthi kuzophuma igazi. Kufanele uunderstand ukuthi uyama
usula igazi uthi shu usula igazi akusho ukuthi nje kumile nje kufanele uhleze novala isho ukuthi uyaqhubeka uhamba unjani uyaqhubeka ilida yimi ilida yakhiwa ngenhlupeko awuyabona maye lo mbhalo obhala ukuthi inhlupho zesikhathi manje asinakulinganiswa lenkazi uzokumbula kithi usho ukuthi akakhulumi nanombani akulona abazalwane laba khuluma nabo abazalwane inhlupeko usho umuntu ohamba phambi kwabantu ukuthi lezi inhlupheko ozozibona manje lenkathazo leyo ibonayo ayizolinganiswa lenkazimulo ngoba emva kokuthi uJesu ebetheliwe esibhambaneni iBhayibheli iyaveza ukuthi wavuka wathi mayevuka vukela embusweni angithi bafowethu wahlala ngokusokuteni sikaNkulunkulu wabusa ngoba awukwazi ukubusa umazango wakhe ayikho indlela yakhiwo nje zonke ivele nje ukuthetha usebenza uchithwe emgodini usebenza ukwakhe kuyini kuba khona into enziwayo ukuhlangahlanganisa okwenziwayo yabona kusuka impethu hlangana impethu phakathi ushova into la uzoshovela ukhongolo umgodi sewumbiwe wakhe ifoundation fanele kube khona ehlanganiswa ikhiwe ngambani nokumfana ukuthi ungakukha lapho futhi sokwakhe wini la i-leader fanele understand ukuthi i-leader angisho umuntu ofunda iBhayibheli mina owazi izambulo ngisho lento uma uyifundile one verse bese uyahamba uyipass le one verse i-one verse akufuneki ufunda amavesi awu-20 kanti uzowafeyila amavesi awu-20 ufunda one verse uyipractice ume kule one verse ungasheshe ukhuluma into kanti awakayenzi akekho umuntu bafethu serious ngempela ukhuluma iqiniso uthisha uma ukufundisa esikoleni ukufundisa isifundiso kuphele unyaka wonke kukolokoko efundisa nje isifundo abese ethatha ipeni nephepha ayithathe lento ivalo angikaze nifunde nangathi udlula kancane esikoleni ngibona uthisha athi mangabe ethe kade ngifundisa ngibuke ngibona lento engiyibuka nayo ibhaliwe athi esuka lapha aqeda uthisha avali amabhuku abese yaqala ke lapha manje abhala abuza umbuzo incwadi ingasekho isho ukuthi lento kade ngifundisa yona ngidlile na sengiyayibhala lento manje ngiyanjani ngiyayipractice kusho ukuthi ngiyayibhala abuza umbuzo ngimphendule isho ukuthi into kade ngifundisa yona uthisha ngiyifundile sengiyayihamba ngoba awukwazi ukufundisa into akasikhulume nje sithi mhlambe nginolaka ulaka ngifane ngifunda unyaka wonke unyaka nje wonke lo msana ubhalela uthi yekanulaka ngithi ngiyalifundisa ulaka ngiphamula ngithi basalwane yekanulaka ishifihla kanti awuwe kuze ngiyaphinda kusasa ithi inkosi uwe bose kuluyeke ulaka ngize ngiyaqhubeka isifundo lokho ngiyasifundisa ngoba ngiyasifundisa isifundiso kanti ngisifundisa mina siyafunda noma siyakhuluma hlalani lapha angiqondile njalo ufunda lento sakade siyabona hlalani lapha nilinde kanye nami waqhubeka ingcosana iBhayibheli waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka wathi baba uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitho uyabona lento engeve imnandi uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitho nokho kungabi njengokuthanda kwami yabona ke lento ayifuneki yenze ngokuthanda kwakho kodwa njengokuba uthanda wena intando kaNkulunkulu kufanele yenze njalo yenzeke makwenzeka intando kaNkulunkulu akubi njengokuthanda kwethu bafethu ngimxokile isimanga uSathane uyathanda ukusirobha masihleli sonke kube ngathi kuhle ohleli kube ngathi njani futhi mangathi uyashumayela ngiyakutshela awusho uxolisa baba ngiyacela isimo sengivumela
asivumi ngoba manje usaba ukuthi ihlazo ukuthi ngeke ukwazi ukushumayela ngoba ngizokuphenya manje ukuthi ngini ukwenzekeni yabo so manje sekwele ushumayele nomntwana shumayele phela ukuthi asiphenduke ngani wazi kahle ukuthi umuntu efana aphenduke ubaba udlala ngathi sikhuzela isikhathi nathi silalele sizenze phendukani kanti umzali wethu waphenduke lento ishuwo ngobani uma kuya ngokukaNkulunkulu bafethu ngabe sikude kakhulu mina ngiyakutshela ngabe sikude ngewenkosi ngoba le ngubo esinikwe ezulwini ngabe sesikude manje singaphila njengalokhu uNkulunkulu efuna ngabe sesinzima kakhulu bazalwane uyabona njengoba sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu uyazi lenze njani ihamba ngaphandle izwi likaNkulunkulu lihambe ngaphandle mzalwane uyabo siyothi sifike ekhaya kufundiswa singene nje ekhaya singene nje kakukodwa singene kube khona seyibanga nanguma ngathi mhlawumbe thina sishadile sibanga sibanga isikhwama samambishop ukuthi usibeke lo kanjani kusofa uyazi indaba lento ilaphakathi iwulaka laphakathi ihlezilwa ayifuni ukuhlulwa yizwi likaNkulunkulu uyayizwa lento intando yethu iyenzeka kodwa intando kaNkulunkulu ayenzeki ngoba uma unentando kaNkulunkulu bazalwane ibiza lento ukuthi ube yilento uNkulunkulu afuna sibe njani sibe yiyo ayivumi bafethu tutu iBhayibheli silikhahlela ngenyanga zombili silikhahlela leli Bible silikhahlela ngenyanga zombili li-right malifundelwa abanye abantu alithini ngiyafundela abanye abantu iBhayibheli hayithi ngoba thina sikwazi ukufundela iBhayibheli ngoba singabefundisi thina singabavangeli thina singabashumayeli thina singabapostoli thina kanti ifeyile khona kuthina abapostoli yafeyile inkonzo yaphela njengoba ifeyile thina inkonzo bafethu nicabanga ukuthi izophasa kanjani ey'nganeni masithi iy'ngane zibhekele sibhekele hayi ngoba sithanda ingane ukubhekele sibhekiswa ukuthi ubaba ubhekele ngoba lento ayikhulumayo kuyona le kanjani ayiphilayo so iy'ngane ke sizokwenza njani soje nakanjani funda mfowethu wayeseza kubafundi wabafumana belele wathi kuPetro iBhayibheli wathi kanti belingelinde kodwa Petro belingelinde nami ihora libe linye na one niyazi bafethu kunzima kanjani ukuthandaza 1 hour niyazi nje uma kama timunda ngawathandazela kuze kusi ukuthandaza 1 not 2 hours 1 hour ngifaneleke endlini ngithandaza ngijuluke ngijuluke non stop ngathandaza ngibuye ngithi uyazi ukuthi la ngafika ngikhona yabafethu emkhathi yazi yanzima na incwadi siyiphethe ngezandla angibone incwadi yanje ngokushumayela kwethu bafethu manje ayiyi kanjani cabanga abantu abahamba noJesu bahluka 1 hour prophet ushuthi manje ngiyomthandaza abantu abantu ngifuna ukubashumayeza ukuthanda kwakho ukuyoshumayeza abantu ukuthanda kakhulu ukuthi thandaza
ngoba ngeke ufike ebantwini ungathandazanga. Laba bantu inkosi yazi ngabo, wena okwakho thandaza bese uye ebantwini. Manje ujaje ebantwini bathandazana 1 hour bafethu, 1 hour. Uyabona mangaphela 20 minutes 20 1 hour. Funda. Lindani nikhuleke, lindani nithandaze ukuba ningangeni ekulingweni. Yabona ke bathiwa bafethu uyatshela. Linda uthanda ukuze ungangeni ekulingweni. Hey. Ngiliye lindani nithanda. Afika sile ukuze songena 21 days. Uthomule manga ngenanga ngizofa. Manga ngenanga ngizongaya ezweni. Cha uzoya ezweni. Kodwa senzele ukuthi makufika isikhathi sokulinda ungangeni ekulingweni. Hayi uNkulunkulu uyangazi. IBhayibheli asikho isikhathi esenzelwe mina esiyophumelela. Lona imali umvukelayo leyokwahluleka. Lokhu yifa ley'nceku zakaJehova. Hayi ngomusa ukukhothela uNkulunkulu ivesi. Kuthiwa njengoba kuJanuwari nje uzile ukudla mzalwane 21 days. AmaBhayibheli uzobuya ulifunde, uzofundelwa. Uma ungafundelwanga funda bese uthandaze, kodwa uzile ukudla. Hayi ngeke. Awungeke. Hayibenze lo. Ubani uzongitshela? Right. So ufike isikhathi sokulinda manje uyofuna abantu uzohlambuluka kubona. Uthi asenzeni ngoba uhlulekile nje ukulinda 21 days. Ulinda kanjani? Uyawalinda kanjani abantu? Uma utshelwe into uthi abantu ozobatshela wona bazokulalela, ungayenzi into wena utshelwa yona. Funda mngadi. Umoya uyavuma. Umoya uyavuma. Kepha inyama ibuthakathaka. Inyama ibuthaka. Ngoba inyama injani? Ibuthakathaka. Umsebenzi wayo lo ukuthi ibe buthaka. Kodwa ukuthi ingabe buthaka ufanele iphampwe la ezweni likamoya. Ukuze ithi mayiphampa isebenze ezweni likamoya ithi yakholoza inyama ingabunayo amandla. Ishawa imfihlakalo yangaphakathi. Ngoba kuthiwa zikudla kwenzela ukuthi lento yakho yolanga, lento yakho yomona. Angithi ngitshela abafundisi ngithi mina ngoba siyaxoxa sonke. Into waleta abazalwane nje. Abazalwane lapha emakhaya enu. Imizi yabo. Abenze igama lithi semissionary. Ukhona ngazi ukuthi missionary missionary. Ningasho ukuthi missionary. Wamanje lithi semissionary. Ngifunda abazalwane ukuthi emissionary kwenziwa noma ya njengoba nibefunda nje uJesu umtesta bukelani noJesu umtesta ngento ezincane. Uvula ifridge wakho bese ikwakhe ukuzibala. Uvula ifridge kwakho ukudla okusefridge akafundi kudliwa. Ufuna ukuyela nomyeni wakho. Musu ndisemishini yakho simanjalo. Ikwakho ngoba uyilida wena abantu futhi nazi kahle njengoba nimanagers abazalwane bazoye emizini yenu baye kumani ubaba. So umani bafuna uxuzwe ke izingane lekwenkosi uthi uthenga idana uthekela lengane yakho ufike lwamzalwane afika yini ya ayi uyaxuza ufuna ukubotha ubaba ngaphela la uzithatha lona ethofoza uyazi ukuthi uyakuqedile uqatha seqedile uyabuya futhi uyaphinda futhi uthatha iCoca-Cola. Uma musuthi ngokuthi ubeka iCoca-Cola washa thu iCoca-Cola ngabathu yababa uthi hayi ubaba babotho
ithelwe baba kusanele khona ukuthi uzophuza amanzi. Iphuzo kwenzokho yakho ndodazi wakho. Ngiya ungeke ubuze omuntu lo. Wazi kahle ukuthi njengoba la ekhaya uhlele namadodakazi awakho. Wonke. Awakho ba. Kufanele wazi ukuthi njengoba uyileader, ufuna ulide. Ngempela ube ubaba. Jesu tafundisa yona ibe yiyo. Funda baba. Azinceku zenkosi ne. Uyazi ukuthi omdala uyafika kade isikhathi bafethu omdala kade sikho. Ngempela sikuhle. Haleluya. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi. Waphinde waya ngokwesibili wathandaza wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlule. Uma lesi sitsha sikhejani singedlule kimi. Singedlule kimi. Ngingasiphuzanga. Mayenziwe intando yakho. Ya. Esebuya futhi wabafumana belele. Kuba amehlo abo ayenziwe. Mina ngikhuluma ngesiniko laba bayilalela nje kosibiko ababhekene nazo. Batshebele ngenkathazo balapha. Siniko. Lu. Yebo. Kathazo bani. Kathazo bani. Hey, bakuthi ngemntolo ngeke. Abantu ukupita abantu. Ukupita abantu. Abashu uthabezeni. Uthabezeni. Yabona obeshupa nje abantu. Bashupa ngoba uJesu othi abathuma. Yo. uJesu uyamlungu. Uyayazi lento lokutayiphisela. Angithi ngifuna ukuba befundisi. Niyawazi umsebenzi wabefundisi. Niyawazi umsebenzi wokuba omama befundisi. Niyawazi umsebenzi wokuba abashumayeli. Niyawazi umsebenzi wokuba abapostoli. Niyawazi umsebenzi wokuba aba-archbishops. Ake nithesteke. Fundani. Leta kuyona epulpini. Eyohambo. uJesu wayihamba bafowethu, wayihamba kamnandi uJesu lento. Wayihamba wazofika egcineni. Thina akulula ukufika esiphambanweni. Ngiyake. Sokuya nganene. So base sifikile sona. Isiphambano bafowethu siyibi ngoba uyashawa. Oqala lapha ezasi Jobe esamsho ethi inkosi yaphela kulo futhi abantu ngemadimoni washawa cenkosi kusayikhulunyela nje. Wakusezithuba lile lapho neyovalelwe emajele. Wadlula emajele washawa, waphushwa, washawa ngephikili, walengisa emthini, washawa ngephikili. Eselenga emthini wayeshawa eseyedwa. Ngoba leli ifuna lento yokuhola ukuhola abantu. Hayi bafuthu be. Othoba njengoba esayiyele esikoleni nje esikole lento yakuwe la ikuyisa esikoleni la manje yakuqedile. Idifethi zingabuthoke ozala. Oza uthola certificate bofunda uMateyu. Okay. Vale Bible mfana. Vale lento yakho vale. Avanti wathi right hamba la befunda. Uthoba ukuthi andazi imele. Kanti mfana boyofunda. Lento wathi uyifunda iyona lo ihambayo. Akulula nganza kwethu akulula noma ungasho amaGreek word usoma Hebrew word kuyadlula lapho kubuyelwa la enyawo. Lento ayibhalwa la ekhanda njengoba suke igcwele la ekhanda nje iyehla nganza kwethu iyohamba ehle enyaweni. Mase senyaweni ke hayi sesiyayibuka uqale ukuthi hawu alalela zethu akukhuluma ulenze njani. Uyazi ngokupokele nje ogqobuthi ake siyeke nje ikathazo usugqoka lento emnandi kanjani wena uzogqoka gqoka
futhi wona bisho akutshela msana ikhona impitshana seyingene kwabanye bayayizwa manje bayayizwa ithi bajabulisa kade bekahlela amathumbu Jesus in the name of Jesus athe qeda nje imbuzo ithi ya uyazi into lakho Buddhism. Uyazi into ekwenza iyabuzana inkonzo ibuze izinkonzo nyangazi kahle ugcobo lolu akuyona into okudlala ubani ofundayo funda wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi baba uma lesitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga mayenziwe intando yakho esebuye futhi wabafumana belele ngokuba amehlo abayenziwe wabuye wabashiya waya wakhuleka ngokwesithathu esho futhi lona lolusu khona wafika kubafundi wathi kubo nisalele namanje niphumula bekani ihora selisondele ndodana yomuntu siyakhashelwa ezandleni zezoni sukumani sihambe bekani ukhaphelayo usesondele uthi uJesu abasukume njani uhamba abantu abanjani ohluleki bahlule ukuthoba wabona seke angihambe nabo benje sasesaba wahamba nabo benjalo bembonile beyambila ambona bahluleka bahlule ukuthi nje abantu kanti wayebafundisa ebafundisa ukulinda niyakhohlwa phela ukuthi uJesu sengasekho wasala abapostoli angithi ngoba into mayikwehlulile izulu uqale phansi njalo ifunde qala phansi uyifunde into mayikwehlulile uqala phansi futhi mawuhlulwa umona kufanele ujikeleze manje ndawo uzupasa ukuthi awucabange bayafunda bayaqhubeka kodwa ukubambela imoneni ubasho umona nceke for 10 years manje idimoni lomona likubambile ngoba awufuna abanye abantu baphumelele uma ubona umuntu onemoto njengeyakho sekubi ngoba kufanele kube wena onale moto yabona manje timo nomona awuhlulekile awufile kulelo side so abantu kobalida bazoba nomona bazoba nomona umuntu uzofunda ekhuluma ngazo nini lesona inkonzo ethi eluleka sasikhona luleka befundisa uthi ma uxabene nobaba yabona uthi ungayi kuliphi yoshumayo ngoba noma ungafuna uMateyu akuphumi uMateyu ebantwini uphuma wena yabona uthola abazalwane manje sebephuma manje enkonzweni beyilento okade ulwa nayo kanti boyifaka uyazi bazalwane ngempela ngikhuluma iqiniso ake siniyekele iBhayibheli bafethu uma ukuthi impilo yethu ayishuliwe asihlube kuqala ngaze ngathi ngenye ngathi naye uyazi bafethu ngempela kuyiqiniso ukuthi iBhayibheli silishulile nginganiphindelela kuleyo side iBhayibheli silishule ngempela silishule sezanyathela ngenyawo iBhayibheli abantu abasazi kahle ilabo esihlala emakhaya
bayasazi ukuthi cha iBhayibheli sinyathela sahlula bafethu ake sifunde masifuna ubona uNkulunkulu enza izimangaliso ebantwini sifunde ukuthi iBhayibheli lisehlule amagama izwi likaNkulunkulu lisehlule yazi mawuzwa ukuthi ngisho ekhaya kunento engavumi ekhaya uthola ukuthi akuphilo nje kahle awumtshela indlela basho ngisho uma wakho nje uma wakazwani naye kodwa ngikwazi ukuma phambi kwenu shumayene uma wenu ungezwani naye kanjani bafethu kanjani ngikhuluma phambi kwaMongcwele engitshela yona ukuthi umfundisi ame phambi kwebandla afundise ibandla kanti yena akafundisekile no wrong bafethu wrong kufanele umfundisi akuvume ukuphenduka athi uNkulunkulu ngehlulekile izwi lakho lingehlule nenze ngakhe kabusha ukuze kusasa ngesonto noma nini na nini angabi phambi kwabazana shumayo uyazi bafethu mawudiniwe nje udiniwe uhlala uhliphize ekhaya uhliphize mase ufike esontweni vele uhlale ya sumu umzala shumayo nombani asukume izwasumisa ingane shumayo ngoba isukisho ukuthi lonto izwi likaNkulunkulu likwehlulile manje fanele uthethe lingane ayifuneki into bafuna siyenze ngokujwayela indaba kaNkulunkulu nje asikayenzi utshani masifuna ubona uNkulunkulu ethi imanga nemangaliso ngathi ake siyeke ukujwayela uNkulunkulu akube uNkulunkulu osebenzayo senze njengalokho uNkulunkulu enjani esho so khuluma ke kusasa mngade so ke siqondisa kahle mhlawumbe inkosi mayisize kusasa ngoba lesi sizoyikhuluma sikhuluma ngezinto ezilimaza umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi kaNkulunkulu utshenge kanti thina sitshengile umsebenzi kaNkulunkulu bathina sitshengile sibahle akuve sibahle la ngiyamtshela bafethu mina nginiqiniso njalo uBishop Khizana ukhuluma phambi kwethu ngithi sibahle kuphi kodwa la yabe manje nje uMongcwele bafethu manje singacela kuMongcwele sithi kusasa ngivele ngithandaza namhlanje usuku uMongcwele ngiyacela nje ngithandaza uMongcwele hayi ngeke awustalu ngempela bafethu ngempela ngintshela usitalu uMongcwele so khayizana sihlambuluka moya sengathi siyathandaza siyahlambuluka utholakala ukuthi ngimile lapho inkosi ayifuni mina ngingene kwelikamoya ifuna ngizwe kahle inkosi wala nayo ithanda ayikhonzi kahle inolaka ekhaya ihleziko ikhahlele zithi ikhahlele yonke into ishayise nje kubaleka amakhadi nje ngehotela mase isepulpiti futhi ikhahlele yonke into kanti nasekhaya ihlulekile siyashumayela kuthenda ama bathi sethi ubheke phasi kasayi ubheke phasi uthi awuyekhulu wami uyabangoba Abamos. Inkunzi. Yabona mayifika ekhaya. Ifika ibhoholo. Mayifika ekhaya. Ibhoholo. Mayikhuluma yona uyezwa ukukhuluma indoda. Hayi umuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu. Makhuluma kaNkulunkulu. Funa kube mnandi. Noma ekhuluma ebudodeni. Basekhaya kodwa abe umuntu kaNkulunkulu into yakhe mayikhuluma mathi nkosikazi angiyithandi lento yenzayo siyazwana ma yebo baba ngiyaxolisa uzwile ukukhuluma kwelikamoya kodwa ngikhuluma futhi kuphi enyameni ngikhuluma ngime kwi-position yami yokuba yi-leader ngoba ngiyi-leader ngabini ngiyi-leader ekhaya
ngilide enkonzweni futhi ngiyamlida ekhaya njengoba iBhayibheli lithi ngiyinhloko ya nasesontweni futhi ngumfundisi kabantu ukuthi fanele ngihambe phambi kwakhe kanjani hambe kahle phambi kwakhe ngoba ngiyamlida ukuze afane nami. Oh bafowethu engathi bafundisi engathi ngisho amakhosikazi enu befundisi manje ukuthi niyashumayela engathi nawo amakhosikazi enu ningawashiye engashumayeli awafunde amakhosikazi ukushumayela ngoba hlezi inkosi mayikubiza liyobe lifile lo sonto ugcobo lobe liphelile ngoba inkosikazi yakhe ayazi lutho inkosikazi ihleli unodoli esontweni unodoli uyazi unodoli esitolo lapha nabantu labagqokiswayo uvele ugqokiswe nje ugqokiswe uyabingelelwa nje siyabingelelwa noma siyabingelelwa uma mfundisi siyabingelelwa siyadlula inkosi bazalwane. Uyazi uzubone uma mfundisi mayeseshumayela ukuthi hayi uzonikwa mhlambe enikeza noma umama umshumayela umama usenika umama bishop yashumayela uthola ithuba lokushumayela ushake amafushane ujabulela phansi ngoba into angayijwayele ayijwayele kanti njengoba bafethu sisebenza singamalida awukusengidonse kakhulu njengoba sisebenza singamalida amathuba okusebenza emsebenzini wenkosi uyaningi enikwa nonkosikazi wakho nje ashumayele inkosi eliphansi umlalele eshumayela ekhipha izinto omfundisi ezona ngoba uma eshumayela akashumayele ngoba ewunkosikazi wakho ushumayela ngoba engumzalwane wakho umphethe esontweni omfundisi omgrumayo sendiliwe nathi noma sengena kule afuneka ukuthi mabeshumayela sibagade ukuthi ushumayele wabheda noma abhedanga wazi kanjani ukuthi ubhedile ngoba phela uthe Mateyu 1:1 ushole yonke lento yaMateyu 1:1 mayeqeda sekhuluma into zakhe eqeda wena ufunde uMateyu 1:1 wena usungene kuMateyu 1:1 enye nenye awungeni kuwe ngoba nawe nezakho ungena kuzona ngezona zaMateyu 1. Gade angigoduke ethela kwethu ukuthobana ngiqoqe nabo esakhuluma bheka kwafika bathi ngaqodile nje ukufunda leli sakazi kanjani bafowethu Reverend Rev esakhuluma bheka kwafika uJuda omunye wabayishumi nambili enesitulo esikhulu sinezinkemba nezinduku sivela kubapristi abakhulu namalungu esizwe yebo umkhaphelayo ebanike isiboniso sokuthi lo ngiyakumanga nguye mbambeni singabona kanjani ukuthi umuntu omelene nathi usuke ethunywe uNkulunkulu ebona kanjani mfundisi esontweni anengikhuluma esontweni kukhona umuntu esimbiza ngoSathane ngamazwi ajwayelekile yabona bafuzana first kadama table worship no lo mbonile ukuthi table worship akulona table worship alona table worship uvuswe uNkulunkulu ukupromote lento yakho manje ulala too much ufanele ukuthi ukhayiziswa wena ngoba uyalala ufanele uvuswe umuntu la ezothiwa uyi-table worship engelona evuswa umoya ingcwele ngoba uvuswa wena uNkulunkulu usuke nezinto ngawe efuna ukuzenza ngawe sekufanele avuswe umuntu angizwa ke manje iBhayibheli lithi uJudas Iscariot ukube wayengekho ke usho yami manje ngabe nana nikho
ngaba ningi ngaba uJesu wasonande isindisiwe ngihluke nezo ngaba ngihluke nezo ukuthi uDasikaro zazanga ayichabe indlela yokuthi kulando wena ngoba ukube akazange ayichabe indlela uJudas Iscariot ngaba ukho ngiyakutshela phela mina kwaphoqa ukuthi kube khona ovuswayo ophambene necebo ukuze kuphelele isithe phambane nalo wenzani uJudas Iscariot ngophelele isithe khona abantu efanele bazalwe kanjani kabuhlungu kangaka no indlela uNkulunkulu design ngayo phela designer uyena designing usho ukuthi ngama magama lento kade ibonakala ukuthi akungalalo wafanele ngalalo ngoba khona efanele izalile wafanele ngalalo uze kuzalwe ithi iBhayibheli uJudas Iscariot wenze njani mabisho lithi wafika masinyane iBhayibheli wafika masinyane kuJesu wathi Rabi wamanga iBhayibheli wamanga Jesu wayesethi kuye iBhayibheli wathi uJesu kuye mngane ubabeleni na mngane unjani ubabeleni na khona basondela iBhayibheli basondela babeka izandla kuJesu yebo bheka omunye kwababeno Jesu welula isandla wamosha inkemba yakhe wayigenca inceke yompristi omkhulu indlebe uJesu wayesethi kuye buyisela inkemba yakhe endaweni yayo ngokuba bonke sihamba labantu baphethe izinto bayakuba ngenkemba baba noJesu nje baphethe izinto ivela kunkemba ake siyeke nje inkemba asiyeke le eBhayibhelini abantu bahamba noJesu kodwa bephethe izinto yahanjwe noJesu kodwa nezinto siyabeza lenqaba sebelwa endleleni kuyavela ukuthi limamile ivangeli kodwa iphathikele uyabonakala masakuvela izinto esiyidonsa nomzalo ngoba esikusini siwe nje ivela kule uhamba nje ukhayikela umzalwane kaShumayeli ukuthi inkemba nayo ahluliwe kanti mawuhluliwe athama gospel kuyalahlwa izolo lani nemthwalo kodwa lo nayi inkemba ilahlanga noma ihamba noJesu yebafethu abesiningi izinto malidazi ezisihlulile samba noJesu ziningi ebonye manje angithi isikhathini manje kuthiwa khona indoda yake eShumayeli isikhathi ifundisa lezo kuthiwa kwakuhleliwe Samuel kuthiwa kwabona kuthiwa esefundise isikhathi esikanani wawaphila hey izwi likaNkulunkulu lifuna lingena Suke emakhaya sithi la conference angithi ithi inyamani manje khathe ngolai ngicabanga khathe ngolai bese wenzani ngolo ula kusasa kuseni futhi lento besifunda awusayenzi mfundisi umthembu mvangeli njoba wena uyafundisa esikoleni uma ingane uyifundisa ikasibambi isifundiso uba njani uyakhathaza akuyona lento bafethu esifunda la ezogcina la ayigcini la lento eniyona inempi lento niyo njengoba nizokufundisa kwavangeli ngicabanga ukuthi umdlalo inempi lento naso usuthuka lolu thuku kufanele limeleke kufanele nifidwe ngezwi likaNkulunkulu nifidwe ngolwazi ukuze lithi banihlangane nazo ukuthi nizoba kanjani abaningi mhlambe phakathi kwethu sebalimala yabalimazi sitha sabalima sathi hayi sonda
sonda mzalwane sonda phathi iBhayibheli gqoka ibhaji faka umsupulo futhi ekhaya ugcine lapho umsupulo ekhanda nebhaji nothayi usibukele nje umuntu uyibhaji nothayi bazali ongesona isitha sikaSathane owumngane kaSathane lo mzalwane akuthandazeki akufundeki iBhayibheli noma ungathi akakhuluma ungavela uzokahle uhleli nawe uthi hawu usivumele indaba zodwa usuka ngendawo zenkomo impilo njalo usuka ngenkomo emathipili hayibo omzalwane mani yo uyaze kukhulu indaba ayiyo ake sifunde ngoJesu ngeke funda kwethu. Ingabe uthi ngingecele kuba bangithumele manje amalegwana ezingelosi adlula ishumi Yabona nambili na? bafethu kuyenzeka kwezinjani. Akuye. Elivese lokhotha ukuthi asike isikhala esenzele mina sokuphumelela. Ubusele wansa. Ubusele wansa. Avuke lo muntu akushaya. Fanele kushayile ngoba kuyakho uthi wena ufanele uwele ngaphesheya ngendlu. Nakusho ukuthi uwele ngaphesheya ngendlu uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu ukhona. Uyena lo. Oluyokufaka induku. Ukuze uwele ngaphesheya. Ngenkathi asibiza ukuthi uSathane. Hey sengiyabona namanje ukuthi ubheka. Hey uNkulunkulu bafethu. La ngiyoba ubishop nini? Nongibili labo bantu abangithuka bengeyisa. Uwamanga ubishop. Ubishop. Bangwelisa. Esho abantu besho yomndeni. Kube ngama lo ngama ngikhomba abantu. Wangizothiwa ndanza kwethu. Isho ukuthi lento uNkulunkulu uzosibizile nje, usibizile ngecala. Futhi kufanele senze intando. Injengoba injalo. Asikudle njengenza ukuthi ubaba kunjalo phela uyadliwa uze uye ukuthi kamata akujalo obostoli dawu unjalo ndaba nakhe benhlungwini nina nje balifundisa nakhe lenhlungwini ngenza kwethu lenhlungu leni nayo ibambene yenu bafunyenini ke umuntu leli bholi niphethe ngaliphasela umuntu elenu noze nilifike la emapalini bafowethu noze nifike emapalini la eleni ibambe bafowethu ibambe nishisi njalo mayisuka ekhaya ipipero ayiqale khona ekhaya ipero udwe nayo uyongena nayo emphakathini ipero uyongena nayo esontweni ipero ozofika ezulwini mzalwane mayikwehlulile endleleni lento uyifelile inkonzo nabantu esiphuma kubona ningakhohlwa abantu esiphuma kubona basigadini basibhekile abantu esiphuma kubona emasontweni nawe esiphuma kubona basibhekile bathi uzohluleka nasemakhaya ethu uzohluleka unamanga uzohluleka unamanga lasonto angene kulona usazobuya unamanga abakubona wenze njani qhubeka kwa futhi uNkulunkulu aqhubeke kanjani phakamise ngoba ngeke uNkulunkulu bafethu akuphakamise ungadlulanga enkingeni wonke umuntu ophakanyiswayo uqala adlule enkingeni uma singabuza nje sithi wadlule nini la bafethu ngiyatshela ungabona isimanga ungazi ukuthi nami ngangcono nami wathi ungcono ngadlule into lethi ngoba isiphambano akekho umuntu uJesu akangenanga isiphambano kabili bafethu wangena kanjani isho ukuthi impi ebenkulu obhekene nayo awusophinde ubhekene naleyo mpi oke wabhekana nayo impi oke wabhekana nayo wazoyehlula ayibuye leyo phakathi enkulu oyehlulile ngoba isuke ikwazi ukuthi njani ulwile nayo wenze njani wayinqoba umazoma ukuvala lapho umazoma ukuvala kusho ukuthi yonke into olwa nayo musu ukuvuma into olwa nayo iwenze njani ikunqobe njalo wena nje into encane soyakhala uyahayiza ubambelele ekhanda akawufuni ukwenze njani ukuma qondane nayo into uziwenze njani uziyehlula kana umkhathile libambisho uJesu lathi iBhayibheli wafika esiphambanweni ngathi wazi wafika esiphambanweni washamazwa isikhombisa baba wazowaqeda ngiyakhumbula lelokugcina ethi baba ezandleni zakho ngiyakubeka usho ukuthi wasemqedini futhi yonke into kade ngibhekene nayo endleleni njani ngiyiqedile ukubeka umoya
wakhe ezandleni sikaNkulunkulu. Ifuna kusambe ibanga bafowethu sifike la khona sithi baba sibongile kuqotsheni. Bese ke siyaphenduka ke manje sesiphendukele ebanjeni sithi bazalwane hambani kahle. Sithi masithi hambani kahle bazalwane sisho into esijani esihambile. Usho ukuthi siyafundisa la. Akekho uthisha owake wamaphambi kwengane afundise engazange kanjani afunde. Ngena mfowethu bese ngithandaza. Kome ngagcwaliseka kanjani imvalo yokuthi kumele ukube njalo? Uyabona ke bafowethu ukwenzekani? Ukuthi yonke into eyenzakala kugcwalisekani? Ya, umbhalo akufuneki umbhalo ungagcwaliseki. Umbhalo ufanele wenze njani? Ugcwaliseke. Ya, into ebhaliwe nje fanele sibe njani? Sibe yini? Ngizokubuza ngela ukuthi uyahayiza ngithi umbhalo sokugcwalisekile. Uthi uyahayiza nje, uhayiza nje. Khona umuntu othi uyalinga bafethu okathi uyalinga uzubothe bafethu. Mina ngazi ke ukuthi ake bafethu angazi mhlawumbe ithi njalo. Mhlawumbe ngiyalinganisa njengentombazana okungane yami. Uthi lo ukuthi ngiyalinga mina ngiyalinga uyazi ukuthi usho ukuthi uyalinga hayi ukuthi ilingo lesephi. Usho ukuthi uyalinga usefuna indoda. Okusho yizo lo uthi ngiyalinga. Ulingwa ufuna indoda. Ngoba into mhlawumbe usulingwa lokubuzwa. Thina siyalwa nje na. Inzima leto. Yebo futhi yabothini ngosihlukene. Ha? Shuthi izinto zihlukene. Omunye ufuna lokho, omunye ufuna imali, omunye ufuna umuzi, omunye ufuna imoto. Hey, thina siyalwa sibhekele mina nje. Bafethu ngithile ngathi. Kodile mfowethu. Aye. Bekuyilo manje wethu. Angazi ngifundele levesi kanjani ngoba bengifuna levesi. Kodwa ke ngathi sempilweni bonini? No. Ukubika ngathi wethu asambeni siyokwenza izwi likaNkulunkulu. Silenze njengoba Salo sithethisana yena. Futhi ke manje masiphuma la sizoxoxa nanokuthi abantu laba esibashumayizayo sizoyikhuluma nayo leyo. Yini indaba abantu bangaphenduli? Indaba abantu sizoyikhuluma nayo leyo. Abantu abaphendulayo mashumayo. Yini lenza abantu bangaphenduli? Mashumayo. Soyixoxa kusasa. Angazi noma songena sicuma. Kodwa wena ngiyafisa ukuthi singene. Ngoba naye imbuzo abantu ukuthi hayi ungasondisa abantu abawu-20. Kusukela ngo-2020. Shayela kubantu. Futhi neyimweni ngiqinisile lengisho. Yes. Abantu abaphenduka bafika. Sizoxoxa bese nibuza ukuthi laba bantu ababeshunyelwe eqale babephenduka kanjani? Bona bathi bebasha enkonzweni nabo sebekhona abantu enkonzweni. Yini indaba yenza thina abantu bangaphenduki kodwa singabashumayeli? Angithi sibafundisi thina. Singabafundisi. Angithi. Apostoli wenza singabapostoli. Angithi. Mathi wampostoli sokuya umuntu ophethe izinkonzo zingaphi? Izipho zikaJesu zonke ukuthi uyakwazi uyavangela futhi. Yini lesihlukayo ukuthi siqhamuke abantu? Kodwa sinamagama amangana. Sihlukene ukuthi abantu. Sakhonza nabantu isifebe seSamaria. Sashumayela kahle. Ngazo ngiyeke kuchumayela kahle. Thoba mangaphi? 5,000. La, 5,000. Hayi ukuthi kwaba u5,000. Uyathathwa la kuthiwa abesilisa. Bona. Ngithi 5,000 abesilisa. Abesifazane babengana. Ingane zingana. Shudwasi ziwashumayela ehlukile. Yini thina bafowethu sihluleke ukushumayela amaBhayibheli amavesi engaka. Yini? So khuluma ngesasa. Soxoxa bafowethu ngibonge. Bonge. Sokhuluma ngesasa yokushumayela ukuthi sokusafika
akaze kuphenduke umuntu ngami ngingedwa ngumshumayeli igama lami kuthiwa ngumshumayeli umushumayeli umuntu oshumayela oshumayela bangabantu bashumayezile ayabekho laba umaphethe wabathola kanjani hayi ngaphathiswa babo abashumayela kanjani umshumayeli kushuthi sivele sithathe iBhayibheli phambi kwabantu sithi njani sishumayela angithi ya abantu kwesikhathi labo abasebenziwe abantu abasebenziwe kwesikhathi bafuna ukufundiswa ngobani abantu bezwa kanjani ya uJesu uthi iBhayibheli efika laba ababili bedoba wathi ngilandeleni ngizonenza abadobi usuwayezobafundisa ukwenza ukudoba abantu usho abantu uyafundiswa ukubadoba uyabona into engisho abantu mofuna ukudoba abantu benzenjani uyafundisa ungaboshana isangoma usheshe ukwisangoma usathana uyabona ukubala ubonisa ngoma usathana uyakwazi ukushumayeza lo ubuhlalo umuntu washembe nje sewubona usathana umuntu washembe usathana yabona ubona umuntu washembe nje usathana isho ukuthi ngizosonta ningufo usonte nabantu babeza ngosathana abantu bashembe mina ngashaya ngoyithela balifte nendlela ngiyambele nabo bathi ushembe kusise ngithi ihleke ngingasho ukuthi uyaphetha ngiyawuyeza baba ngingasho ukuthi amen ngoba mangithi amen isho ukuthi ngiyawudla lo moya kashembe ngimenzela uyisu ngingasho ukuthi usathana lento yakhe ngivele ngihlele ngithi ngingafuni ngithi ukube nje ngathi umuntu washembe ukuthi mayikonza washembe ukuthi konza kusathana no kufanele mangifuna ukumeshela ngishele kahle ngingamsheli ngokuthi ngimtshele ukuthi isoka lakhe liyaphuluka cha muhle unyazi luhle mntama kodwa uJesu naye inkosi yama unyazi luyinkosi angithi na athi ngithi lalela uJesu inkosi yama isho ukuthi unyazi luphethe unganjani masinganyukela ngayo ophethe unyazi bayithanda into yazi bafethu ngitshela lapha emakhaya wami ushembe uncenga kanjani athi kodwa awukodwa qhubezi awukodwa njalo mawuhlukanisa unyaka noma nje kuyinkonzo enkulu ukwenje uhambe nami uyasancenga sekubuhlungu ngizomletha ngathi amlethe efaka ibheki bathandeni abantu ukuze banjani ya nasheshe into bashubule wanawo lo mbuka ninawo okwesikhulu la ekhomenzeni nifakele ukuthi bakungena unkosikazi lapha efake iwivi nimphuthume ngomshukulu ngeke aphenduke lo muntu akekho umuntu ongaphenduka umphuthuma ngomshukulu uthi umshukulu akawenzi okokuqala nje umshukulu uzowenzayo ndama ngingalazi isikhafu ngoba ufake ibhuluku ngama isikhafu uzosabhinqa isikhafu efake ibhuluku lesonto lakho manje sekubhinqa isikhafu ake uye kumzali wakho ahlale phansi futhi muze mase ushumayela la ushaya amabhuluku ngoba nawe ibhuluku njani hayi bazali nizoze nithi ngimubi ngoba umuntu umefika la esontweni efake iruthi yakhe akanjani ahlale phansi uze bani uJesu nefaka amacika akhe akanjani ingane zakwethu ake kufunde inkonzo ifunde inkonzo kunabantu abazoza kuthina besithanda bafaka amaciki befaka amaruthi bese nithi nina uBishop Nkosi yami usehlise ivangeli angeke ngilehlise ivangeli ngeke uMbishop bazalwane lifake ibhuluku ngeke alifake iqiqi ngeke alifake iruthi kodwa umzalwane ofikayo uzolifaka iruthi ningathi ngiyathambisa angithambisi lithini ngimgqoshe ngimgqosha ngayo ezulwini yena hayi bazalwane nohlale ufoke manje
abantu mabengena enkonzweni bathanda uNkulunkulu wethu abafuna inkulumo le fundani ifanele nibafundise ngoJesu finish ungena ifihlakalo kubona ibasho ifihlakalo umzi umthethe ngiyambonga bazalwane uJesu nganginje angise nje manje vele nifaka nje umthetho uyangizwa mfundisi uNkulunkulu uyangizwa umuntu befika enkonzweni akafika enkonzweni bazalwane nimthane enjani ngoba nani nathandwa ninjalo nani njani kanini ngoba nani babi nje nina futhi nani babi ngaphezulu kwakhe ngcono yena ngcono ukuze lebhuku lakho mathandena baba ukuze uNkulunkulu abonakaliswe manje indawo enihamba kuyona abantu nje bamthanda uJesu bamthanda uJesu uyazi ngathi ke ilanga bafowethu ngapho esangoma imali yangisangile thatha awusisipele lapha ngizole ngibeza kabona umuntu lo ke ngoku hayi kwaze ngisikhulwe ngomfisi nawo hamba nomnyeni wakho uyemba kukhiliza wena kuja nguye nenqondo zakho athi baba uyangibona mina ukuthi ngifuna ukhiwe emuntu kwafuthi ngikhompsa athi baba uyayibona lento kuja wewe athi baba oh baba utshela umyeni wakho baba uyena ke lo baba ngangitshela ngayo kuthi umuntu uthini sisi uthi hayi baba ubaba lo ke wangithandazela yabo nje baba athi ngiyovula umuzi wami osihlanu ngemthandazo yakho ebafwe isangoma ngasithandazela savula imize ufaka ngingasi mina ngithakade sakhipha imali sengaziyo usangoma savele sadonsa iwallet hawu baba ngiyabonga 100 sathi ngikathi ngiyabonga sisi ngathatha 100 wami angithanda uhamba ungcolanga nithi imali yamadimoni nakuyona imali yamadimoni kwakuyimali yalwasisi oyisangoma asibeke nyawo sithanda